12 abasolwa baboshiwe abayisishiyagalombili badutshulwa bashona kulandela ukuphazanyiswa kokuphangwa kwemoto ethwala imali. Ukhomishana wamaphoyisa esifundazweni Elias Mawela uthi babalele 25 abasolwa ababandakanyekayo kanti amaphoyisa asezithendeni zalabo abasagcwele amathafa. Early hours of this morning I was informed that another one is arrested. What is disturbing again is that a police uniform was also found in his possession. In him we found a gun, unlicensed gun, police and ammunition. Umawela uphinde waveza ukuthi isifundazwe eGauteng sehlise kanjani ubugebengu kuzo zonke izigaba. Ubugebengu eGauteng bungamaphesenti angu-27.7 ezibalweni zikazwelonke. Ngale kwalokhu ukubulala nokuzama ukubulala kwenywe ngo-18.3 wamaphesenti kanye no5 wamaphesenti. Kuthi amacala okushaya ngenhloso yokubulala kwehle ngo-8.2 no5.4 wamaphesenti. We are deeply worried about other serious crimes that fall under this category, such as murder, attempted murder, as well as robbery aggravating, as they all remain stubbornly high. Ukuphanga kwezimoto ezithwala imali kwehle ngo-29 wamaphesenti. Amacala okudlwengula awokunukubeza nawo ehle ngo-6.4 no8.9 wamaphesenti.